Yo, boom, Mzansi, it's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambalunyu, Classe, Upotlamans, Abafogazane, Bepodju, Chwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tsembanana. Couples switching phones in Danami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Zabanta Banum Cholopagats and the King Ginger, cream de la cream. Ufunu Wenza, sure, Utelitwa Ipagati. Hey, yo, Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King Mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Musa next to me. Welcome next to me. Wake behind the camera, the zoom master. Hey yo, Wake, do the right thing, my brother. Take me straight to the couples. Hey yo, boom. It's your boy King Ginger, cream de la cream. Internasa Kings, but Mandu, Mabuyu, Bambalunyu, Classe, Upotlamans, Abafogazane, Bepodju, Chwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tsembanana. Couples switching phones in Danami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumcholo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Bloemfontein for the first time. For the first time, Bloemfontein. And it's gonna be Broom. And it's gonna be Fontaine. Ke go bua Sesotho Setswana le bana ba go gae ke tlabe ke le teng le kana la mplela gore le tlabe le kae re tla o kopana re tla o kopana no ngathi nomona welcome uthi ngihamba ngedwa uyasala Bloemfontein mfana mdala yo kopane Bloemfontein mfana so my brother Tumelange ninjani shosho ngicela ukubuza awuthami ukuthi uyakwazi neBloemfontein eBloemfontein yeah ngiyazi eBloemfontein uke waya khona sure nice one ubukuliphi side leBloem mina feeling kada iFree State angisi Free State showcase kada eBloemfontein makalebo maqwaqwa so qoqwa side showcase ngoba nami ngikhona ngara eBloemfontein but mina ke ngile bomaginga indlovu side so hayi akithi awitsibi ne ya khona le pleka ba re giginga indlovu kwale ko Bloemfontein engwe mara ke sekgowa ke di sabapu ga feel lake da ba re ke valley sister wena kwa Bloemfontein. No. I was. I've never been. You've never been. Yeah. Oh, when I saw my cam. Mina kamera misbongile. Sibongile. Yes. Oh, my brother. mina ngoneo Uneo. Oh, so wena Neo nosibongile niyathandana? Awuyena relationship So senesikhathi singana nithandana? 6 months. 6 months. Wena Neo ungathi yini oyithandayo ngosibo njengoba nje lokhu niqalile ukujola? Wena uyambona nje uphelele ngayo nkinto futhi nobuhle bakhe nje. Ne. Uyangijabulisa. Ngicela ukumbukisisa ngoba uthi nami ngiyambona. Phela ungambuki. Hawuthe nje bengingambonanga that's why nami bengithi ngifuna ukumbona because uthi nami ngiyambona. Wena Sesama, what is it that you love about this gentleman? What I love about him is that he's cool, man. Yeah, everything uyayenza. Nice. Even meeting up, we can make it up. Yeah. I know power to that. Outsam ngiyaphakamisa ngawamela amajita lo mntwana ujabulile. Sister uyakunelisa maruba bazi. Kimusuthu mfana kimfana blomona waraga mara. No, like Yeah. I don't think it's ngakhuluma ngayo. Oh, I. Especially in front of camera. Ne. Yeah. Ne. Awutham fanele ukhabe ngalendlela ukuthi kumele noma nibona ama camera verathi yo. Kuzoba intenza kadala. Dizeze. Ati yo. Lijabo nathi mos. So siswami ngicela ukubuza mina ukuthi awukaze yini mhlambe mawukuthi ninenkinga nobhuti noma nje ngoba nithandana kulo 6 months mhlambe kube khona umuntu othandana naye wena eceleni For a sideline, akekho enjaka wena mo side ya gaga o so jolele ngwana kusomjoleli since really 2 from high school last year. Ne beningajoli ngaleso sikhathi Bestola because we started being friends. Yeah. And then good relationship yethu yabo
Mara, I don't trust him That much, yeah, because he's esikoleni always on his phone. yeah, and then nasesikoleni vele umuntu vele bethandwa abantu. Yeah, I can say. Ngathini mina like mina ukuzikhulumela hot man like ngumuntu wabantu ngiphelile everywhere I go. Yabona. Sure mfethu. Wena Ngiyachazela. liyachazeka mfethu. So kunento esiyenzayo lana abathiri le ilokhuzane loyalty test yabo. I-loyalty test njengamanje ngitshela ukuthi mina ithi angicela ukuthi ngicela nihagane because nina niyathandana. Yeah. Isandwa sami baby. Angizange. Isandwa sami baby. Nawo. Yeah. Dana yami. Gcwele ngawe ne? Nami ngicela. Salute. Kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test whereby we're switching phones for 60 seconds. Wena uka umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha number 1. Same applies to you now. Mara wena awuna inkinga cause vele awuchuni izinto ezi offside akithi. Nginkinga futhi. Angizwa. Nginkinga. Yini inkinga manje? Uza ngala uzongichaza inkinga yakho. Bela ngayi. Sondela sisami. Nginkinga ngifoni yawo. Ifoni yakho yenza Nami banjwa imikuphela. ne? Yini ufihlani kule foni yakho ebanjwa kuphela? Ngifihli next. So why ungafoni ifoni yakho? Like privacy yami ifoni kimi ifana nokuthi privacy. Yini private lapho? Izinto zami information yami. Asifuni information yakho. Thina sifuna into ehlanganise wena nenye intombazane kuphela because na intombazane kumele ngabe wena ufletha nayo kuphela. Siswa, how do you feel ukubona i-outside kiba grumpy about the phone situation? Yo, mina like. Ukwenza ususpect emone? Yeah, I think ngiya-suspect njengamanje because ngihlezi nginikeza ifoni yami ayi-check-e, I-scroll, do whatever. Adlala ama-games angekho. Adlala ama-games. Maka mina ngimcili. Usuke kuye uvela kusukele ne? Suke kuye ifoni yakho eyakho yami eyakho. Ne? Samafoni ethu lawo sisho. Yindaba mfethu. Yini uyajola yina uThemba? Ngijuli. Manje ubungajoli ungqabelana. Cause into ongayifihla umjolo cause ngeke siye kwenye into eprivate yakho. So lo mntana lona ubona ukuthi uzomluza nje kanje ngokuthi ungabe nefoni. Maka hotman yakusiyo leyo. Uyimisele nokumluza lo mntana. Angizimisela. Manje waye wenza kanje cooperate baba. Cooperate. Angizwani ke mina nabantu abanga cooperate. Makuyazi ukuthi hayi siyathandana. And nawe uyazi ukuthi niyathandana mara mawenza kanje akasacavi. Waye wenza kanje mara. Into engiyenzayo. Unika ifoni yakho siswami simbonise ukuthi thina serious. Letha baba. Maka hotman. Yini chazela mina mfethu. Yini kwenza njani? Yafana nale phone isha mos. Ayina next. Ayina next ne? Ithi ngiyi-check i-fresh njalo. Musikhontwe ithenge nini and inyuza ngempela. Na 3 weeks. Ina 3 weeks. Ngiyongibambela musa le phone uyibambe fresh cause intsha ina 3 weeks. So qala ngefoni yakho mntaka ma unankinga ngithi. Anginkinga but izodinga i-fingerprint. Gorgeous. Lo ngifakele ke oh mama. Tango. Hayi ke i-right ngiyabona. Bon, ngibambela uThami. Relax. Bahamba. Now what's up? Kenela WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la ku search. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ibotho la ungitshele because izo lezi ibotho ezobe ibothoza umuntu wakho yezwa. Showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the Chandis. Tap la put I love you. I love you. Sondela. Yini abakushayeleni njengoba nje uyi-Springbok No good. Akuna next. Akuna muntu ampakikayo ukuthi I love you. Phuma lapho. Type uthi ngiyakuthanda kaSizulu. Woza. Ngiyakuthanda. Abakushayeleni. I'm loyal to him, yeah. Mara bayakushayela. Mara uyabanqaba. Ngiyabanqaba because ngifuna i-relationship yethu iye forward. Yini ekhona baba, khuluma into ekhona phela nawe. Obvious utshela umama wakhe ukuthi uyamthanda. Awuthi asikudingi lokho, sidinga okuqondene ngqo. Cela uphume lapho ngiyakuthanda lo ungithaphele uthi I miss you ufake ne-heart red. Not cheating. Ngake coffee imikuphela.
Ne? How do you feel? Ngifuna ngathi ngi-special manje. Special boy. I'll take you special. Phuma la ku special tap uthi sex. No, ngicela sex na. Like you see the nights I don't want. Ngafika ikhona yini. We virgin wena. Awukhona yini. Virgin. I-virgin nje yakho. Kuphi? Exe. Uthe konje ubani? Ne. No. Hayi Vitot. Ngiyakwazi. Uyambona? Kanjani? Buka. Hayi virgin ngempela. Phuma lapho. Type faka le emoji e-brain roll. Faka i-emoji e-benches, faka nale emoji yalamanzi athi cha. Empophoma. Umuntu wakhe virgin. Ngeke futhi. Anikaze niyenze sex na 6 months niyenze nini? Besiyenza masifunda sithu. Abuzenza special. Ngi-special. Uzomnika nini? Masuna 21. Yeah, as time goes on because like isiqeda isikolo and yeah. Mara ke masingacheki ifoni yakho ukuthi kwenzakalani then Mina ngibuze wena ukuthi uzomnika nini? Musuna 21 na. yeah, ngizomnika masingina 21. Okwamanje Okwamanje like no. Sakwitrial boy. Into yakho nje ayikho boy. So sengiyabona ukuthi why uba grump ufihla. And lo mntana there is no need ukuthi angakujolela. Phela kashawa. Hani uyangizwani? Ne type lapho uthi money. Ngiyambona. Wozinika malume yakhe. Yeah. Ngiyakubona man ukuthi. Yazi usayilo ngqombe mfethu. Lisahlangene iqanda mfethu. Livele nedlo lithe. Fika imani vela mina kuphela. Ubani nalo mntwana ngakushayisa. Uyazi nokungicela. Yabona awutham uma ungamphunyula manje. Cabanga usu-investile, you are running in a loss. Siqhamuke thina ama-grootman ese-ready. Wena uhuzuka la, umthengela amadanone, umthengela. Uyobanga ngiboni. Bonke benza njalo, wonke amavashini engiwaziyo mina. Awamshayisanga umjito wayelindile. Ashayisa omunye. And nakhona bashawela idanone. Abaningi babo baginqikela into ezincane. Uzizwa njani? Ngiyabona ingane ukuthi clean la ngithi. Ngizizwa ngifresh, futhi ngiyamthemba. Uyamthemba ne? Since ngibona kanje. And uyamthanda ne? Kakhulu. Awudlala Facebook? No, I don't do it. Instagram? No. You could right? Sharp. Emncane ne? Embekezelele. Siswami njengamanje uneminyaka emingaki? Ngina 20 years of age. Oh, so next year uzomshayisa. That is why it's like ngcono check ifoni yakhe because game like it's like I'm clean yabo. Yeah. So ngcono check yakhe ukuthi nami ngizobasho. Ma uthi sayicheck yakhe and kuyatholakala ngempela ukuthi akacheat. Are you willing ukuthi mhlambe as soon as boma next week imfethu uzama ukuthi umuphe mfethu yakhe mfethu? Ngizobona angithembisi. Ngiyakuzamela nje ungathi you might get your birthday cake, sorry. You might ekaba le phone. Yabo uyangididizisa manje. You might get your birthday cake very soon boy. Vula. Haw. Ngithi ngikhohlwe phethe. Vula, phethini uyikhohlwa kanjani? Haw. Nobheka lena hayi. Eish. Sister. Le phone lena inhle and inhle. Uyibambe ngezandla zoyi2. Kahle. Wena hey. Ungayi. Ufuna ukuhlatshwa ameva yini? Kunameva emva kwakho. Uzowa mawubhayiza. Uzowa. Ungayi ku-Facebook. Hawu, yazi mfana uthi ngingangeni Facebook soqala khona. Phuma iyeke la WhatsApp. No Facebook. Ngena la kuyo.
inbox thapha uthi I love you ufake neheart red. Tell the truth what's going on there on Facebook. Talk. Just friend conversation. Friend conversation, why you scared of it? Nginabo nganabutela abaningi manje. Wow. Like I can see How you group chat? he's been texting numerous girls, I love you. But mina akasitholi isikhathi sami because mangathi ngicheck isikhathi ne asendela ngazo. Exe wena indaba mfethu indaba ku Facebook yini urun business indla why uthanda amantombazana amaningi kanje? Jelile ngokuthi ngithi ngumuntu wabantu so ya la ngihamba khona nje. La ngihamba khona nje ya. Sibele ku WhatsApp. Sibele ku WhatsApp. Vele uyafeba wena. Sisho how do you feel ukumbona? So ngisifebe. Uyini? Uyisoka? Indoda. Type la uthi I love you. Sibona ukuthi kuvela igama labantu nobani. Relax man wena. Ey. Oh, so kuvela uRanzu, kuvela ubuhle. Buhle. Ayikela babaningi ngabona ukuthi mara ayikela like Ubani uRanzu wena? Ubani uRanzu? Ubani buhle? Usuku lokhu ulisana no welcome man. U stronger than you. Relax. Usukulu relaxa. Ntatela welcome. Usukulu welcome stronger than you. Awuboni wena ukuthi you against the power. Ngama phone yami. Anginawu bibambile ifoni lo mntana. Wayenza kanje. Maka ngibamba ngesikhathi esingaka. Angibamba ngesikhathi esingaka. Wemusa ngisacela nimbambe nobabili no welcome lo mfana nimhlalise la emoyeni athi ukudliwa yileli ameva noma u2 nimbambe kahle iskipa singashwabani manje ukuhlala kancane Bhaquza ngeke angibami kanje thiyabu uyakhabatha ngesidlale wena la hawu miyekeni usukubhaquza bazoba kuphule ngishabaniselanisi askisi bengaqondile lethi phone yami ke sisami sazoqhubeka kujwayele nalo yo mina after izinto azenze I don't and uyalwa uyambo uyalwa why ulwa angenzi ngathi wona abangani bamajini kahle oqala ngani virgin noma ingakuchitela mara angeke yenze lutho awuthemba awutsala kabonanga sexy la efonini ubona but amantombazane othi uyawathanda ubani uRanzu wenzani wena noRanzu awukanzi umuntu engikhule naye umudla nikhule umudla vele ubuhle uqale nini ukudla ubuhle why wenza kanje mfethu ubusuzoyithola lento in few months ubusuzothola ikhekhe elisha why kwamele ngilinde mina mara ubulindile sekufika ulindile nenzani anilindananga njengoba niwalka nje la nenza into engekho ngoba lo mntana afela ngabe usemjondolo umncengela khona uhlole nakuncenga ivirgin hayi awuthami ngidisappoint mfethu mina ngesikhathi sakhe ivirgin bengilibreaker mina mina ngizohlula yini ukweliphela usuhlulekile u6 months down the line lengane kade lokhu uyibuka uyenza ifurniture lana ngabisamnika wena sisiwami ungakhala indoda ongakazi uyinika ikhekhe hawu ngakhali baningi labafana laba mawuthi kanjani futhi khululeke wena mntakama ya bakhona abantu abazokulinda hayi lo tsotsi lo ngoba lo tsotsi uthi ukulindile kanti ubhizi uqhufuza ired velvet eceleni kuyafana sophinde sibuyelane ngiyamazi njani umuntu wami lo ngiyamazi umuntu wami ngeke sohlunganisa abantu abafika manje sina yonke 6 months hayi after izinto engizibonile like I don't approve it shame like on my side I think I should move on and then we'll see ngikhona like I'm serious phela ingane esakufuni kanti nizojola nengane yenkani ningasakufuni athi yami yakabani it's over bro ingane kabani yakabani akuyena akusaseyena phela umuntu wakho wakabani i-free agent yeah hayi free agent for manje uzobuyelana nami ngomhlaba wena wayithemba kangaka wena awuqala wena udla uRanzu uRanzu kuyafana uyangipha musi ungipha noma ngana 21 like yabo manje ngiyahamba ngiyekhaya ngicela ukuhamba ngephisi ingane yakubo mina so ngibuyele kini buyela kini qeda ukufika manje ngicela ukuhamba qeda ukufika manje sengibuyele endlini ubuyele endlini uphilonga endlini mina nje like I'm done unoRanzu
Ranzu bra wami. Bonile my phone like I've been like watching you. Kuyafana playing ngiyafika with your ngisuka phone. kude kanjani ngiza kuwe kuyafana ngizela ukuzohlala eparkini. I've been watching you. Buyele playing with katsi your boss. phone. And like yo, Buyele katsi boss. Buyele katsi. Sala ngeke mangiya ku Ranzu ngibone ngihlala eparkini. Usonyo ubufuna ukuzohlala kubo kwalengane indaba wena ungayise emjondolo wakho. Kuyafana iyasaba ukuza. Ngenzeni mina? Thanda kabi ama cheese girls. Buyele kasi boss. Kuyafana. Buyele kasi. Kuyafana. Buyele kasi yodla uRanzu. Lo mntana lo. Ya, hamba. Hamba nawe. Now. Lo ucabanga ukuthi uzonyonyobela ingane zala isichizini. Ngeke ungene la uyabona into ngayingakanani la awu lo mjuthu ucabanga ukuthi angeze enganeni aphinde futhi afuna ukungena kubo kwengane yini ufuna ukwaziwa abazali balengane le hawu nangu lo Ranzu lona hawu futhi ongiyise ekhaya mfethu lengane bazoba ibamba inkunzi lapha aniyilandi nimsomphelezela because lo mjuthu lo yazi take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake